before ngikutshele ngempande ngifisa wazi leni iphume eMaritzburg eMgungundlovu ozetawini nasi isitoli sami bengisacela kindlebeke ngazi umama uSikhosana oyiphanto ongenabugebengu ebusiness woman office ifund ukuze azimeleke baba uNtuli imeqhamuka abantu Hou nas. Nangu. Hou naai man. Ina shash. Ya kamu ci kurda. Hayibo. Kwenzakalani lapha? Ingathi kuyakhanya. Athi ngibheke. Hey, nenzani lapha nina? Hey. Siyabingelela colleagues. Today is our last day. Sindawonye workshop business. We are identifying today a pillars that makes business successes and common challenges facing businesses. Sezwana colleagues. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi ke mhlambe kuloko ke ngizocela ukuthi ngithethe izandla ke ngizizokala. Oh, okay. Mama uSikhosana. Angitethele wena Mama uSikhosana. Ngibonge ithuba Mr. Dlamini. I think the challenges we are facing on business is that we lack on business knowledge and tools. No, asibonge kakhulu sikuzwile Mama uSikhosana. Kodwa sifusa nje uyichaze kahle ke sizwe kahle nabo colleagues laba abanye bayizwe kahle ukuthi ubufuna ukuthini. Businesses are started by entrepreneurs without prior research, Yes, proper training, and critical operational resources. That's the reason. Okay. Ake simuphisho ihlombe nje efika kuba futhi. Sikile nje inambi ihlombe. Thank you. Mama uSikhosana. Ubekwa yini la? Siziphela mina lokungaphelele umsebenzi. Avakashi umuntu la. Ngiyaxolisa Mr. Ntuli ukuthi ngivesane ngitheleke. Ngidinga usizo lwakho. Sizolini odinga mina since kulopholo nje. Ngenzi lutho. Mina Mr. Ntuli ngikwazi ukusasebenza futhi uyafamila with tender staff. Speak. Uphethe. Ngine business idea. Ebe ngifuna sisebenze ngaphezulu kwayo. To design ama-mall structures. Kunezindawo ezintathu eziyi-target. Sikhuluma ngamalini ke la? Sikhuluma ngo-200 million Mr. Ntuli. Do you have any business plan? Anginayo business plan Mr. Ntuli. Ngine business idea kuphela. Khululeka. I-paperwork yonke, ama-business plan konke lokwenziwayo uzokwenziwa yimina izoqhamuka esandleni lami. Yabo, wena nje kwakho just relax. Ubone mina ngidlala ngizobe ngiyidlalisa le paperwork kakunankinga. Ube phansi umoya wena. Ngingabonga kakhulu Mr. Ntuli. Asisebenze Mr. Ntuli. Usizo lwakho ngalithokozela. Sisebenze Mr. Ntuli. Usebenze uqhubeke phambili. muhle umsebenzi wakhe, yinhle iplan yakho futhi. Mina nje ngizokwenza konke futhi sekuzokusiza kanjani ukuthi ngime etshwaleni kwaphela bese ngibhizinani notshwala. Ngiyabonga kakhulu ukuqhama nemiqondo omuhle kangaka. Ngiyawujabulela kakhulu. Cela sisebenze. Ngiyabonga kakhulu Mr. Ntuli. Asisebenze Mr. Ntuli siyimisele. Siyosala kahle ke Mr. Ntuli. Hayi na usuhamba kahle ke mama uSikhosana. Yebo ngiyabonga. Ngiyabonga. Sawubona wemakhelwane ngakubona uphuthuma nje uhambe kanjani izolo eworkshop. Workshop ihambe kahle kakhulu makhelwane. Mina ngibange ngisaphumelela phela ngenxa yokuguga amathambo nje asesiphethe ngangakwazi ukuhamba. Ihambe kahle kakhulu makhelwane yonke into nje ibe right. Siyabonga makhelwane, siyabonga. Akubonga mina manje. Uhambe kahle ma.
All paperwork are on set, Mr. Ntuli. Iwona wonke lawo. SARS, CST, CK. Nansi business plan. Cela ukuthi ke ningisayinele. Hawu siyabonga Mr. Sibili, usebenzile. Usho ukuthi ikhampani sikhona. Njengokubona amaphepha. Uma niqeda ukusayina nje namhlanje kuzoba sekunjalo uSikhosana. Hayi usebenzile Mr. Sibili, siyabonga kakhulu. Mr. Spear, ndoda yamadoda. Uyazi ukuthi sikhokhela kanjani nawe. Ah, no problem, Mr. Ntuli. Kanjani? Mr. Ntuli, iyona ke indawo lena. Lo mhlaba ngawushiyelwa abazali bami. Iyona indawo esokwakha kuyona imoli, ingenela inkulu ngokwanele. La sokwakha khona ke imoli. I like it. Inhle impela mama uSikhosana le ndawo inkulu futhi ngempela hey. Uyabona amabhizinisi angevukala amaningi futhi makhulu futhi angevukala. Indawo ngempela isakho indawo yebhizinisi impela le. Uyabona uma uzoqala lapha uzoqala lapha unyuke na uthi indawo enkulu impela inhle le ndawo inkulu. And futhi izoba busy mama uSikhosana. And futhi iseduze nomgwaqo, umgwaqo lo engilisethu nomgwaqo nje kusho ukuthi nje yonke into izoba lula emarket ngempela yebhizinisi. Hayi ngeke mama. Hayi, ngiyajabula Mr. Ntuli. Hayi kuzosebenza kakhulu. Awu madoda. Hey, sesosoma business ke manje. Akukethi Mr. Ntuli. Sesosoma business phela ngiyayibona le ndawo. Oh, abona nale ndawo lapha ezansi uyabona nje ukuthi hey hayi futhi. Abanye bathi leni impande engatshalwa yena ukube khona isithelo ngabe sigcwele ihlahla impande yesono le guqula umuntu phakathi menza isihogo phela abanye bathi leni impande engatshalwa yena ukube khona isithelo ngabe sigcwele ihlahla impande yesono le guqula umuntu phakathi menza isihogo phela. Before ngikutshele ngempande ngifisa wazi leni iphume eMaritzburg eMkhungundlovu ozetawini nasi isitoli sami bengisacela kindlebeke ngazi umama uSikhosana oyiphanto ongenabugebengu ebusiness woman office ifund ukuzazimeleke baba uNtuli meqhamuka abantu bathi qola phela udume ngefraud nemali akayibheka uyayintshontsha Mr. Spear momdinga phela umthole office phela mofuna ukuvula ibhizinisi ngeke angakubonisi yena mase kuba khona usomaqhinga uthando lo business Ukusela ama-final touch-ups manje. Ngiqede ngale project. namsesene nje into encane wangitshela ma-financial yamudinga phela umthole office phela mofuna mase kuba khona usomaqhinga uthando lona uqhamuka nemmono nobugebengu enjalo impande yesone yenza abantu bahlukana abanye imali baphendula ilwane baze bakhubane nasi stories nomyalezo siphume Hero Man Studios. Bongani, kungani ungasatholakali manje? Uyabona sekuyaphoqa ukuthi ngiyizele mina. Ngeke ubaleke nemali engaka ndoda. Sekuphela u7 years wonke. Lutho nemali wena. bekumele ngilahle umkhondo ngayo le mali but sekunendlela elula lokuclean up le mali zothi mangisiclean up bese lento skipha umama uSikhosana sifake wena kuyona Nini? as soon as the funding approve Isakhona nje kodwa le mali imali khona futhi iningi senje ngoba injalo ayithintekile imali sokancane hello hayi okay ngiyazwa ukuthi sha Mama uSikhosana lolu daba ludinga nobabili njengabaphathi bebusiness. ngimshiyile ubusiness paperwork Ngiphethe indaba ezimnandi kakhulu. Isicelo sefunding yenu siphumelele. imali 200 million after 7 days uzokhahlela. khona ngifisa ungezela umsebenzi Shoot.
inle in 800 million ngicela ushintshele lo 200 million ube 1 billion kanjani manje nginemali engifuna ukuyiclear 800 mama uthatha imali engakho futhi uyazi ukuthi yonke lento ufuna uzongenisa yona ifraud ngizokunika 10 million hayi ngeke ndoda uyazi ukuthi yonke le nto leyo ukuthi ingagcina umuntu ke isimisa kakhulu kulo ufuna mali 15 million ibucayeka lento ufuna ungenisa yona ndoda hayi ayikike soqhubeka ngalo 15 million sedile izedile ya ngoba ingeke kunzima kakhulu ndoda ngakike Wangena. oh mama Sikosa Hawu ngiyabonga. Bengakulindeleke kodwa ke Mr. siyakho mama Sikosa kunento engifisa ukutshela lento iqala kanje Ntuli, uwena umuntu engimthembayo la emsebenzini. Ngizwa abaphathi bekhuluma ngokuthi sebeqola abantu imali yama-10 engango-2 billion. so wena manje ucabangani siyovula icala kodwa futhi manje masivula icala ke sesiboshwa ke siphelele umsebenzi siwenza kanjani kwenza la Hayi, angisho njalo mina. Ngifuna ukuthi siyintshontshe yonke le mali. ha kanjani Relax. Sizobuya namhlanje ebusuku sizoyilanda yonke le mali. kodwa ke lalela-ke uma kuwukuthi siyabanjwa mina ngizosho ukuthi wena nje uqhamuka nalo mqondo nalo mbono Okay, anginankinga. Khulileka. Namhlanje ebusuku siyabuya sayilanda le mali. okay no ayikho Namanga. hawu nayi ma shesha nakuqhamuka isikudla Hayibo, kwenzakalani lapha? Ingathi kuyakhanya. Athi ngibheke. Hey, nenzani lapha nina? Hey. Hayibo, kwenzakalani la? Manje khona ukuthathiwe la. Hayibo. Kwenzakalani la? Hayibo. Kwenzakalani la? Hayibo. Yini kwenzakalani la? Lalela tshena mina. Bokubukhephe na le nto lapha kwi-basement. Bengikhona mphathi ngifike ngekho lutho mphathi. Unamanga bawulele wena. Bengeke yenzeke lento ukhona lapha na wena. Hawu bengikhona mphathi. Hey bungalele. Bengikhona mphathi bengisebenza mphathi. Lalela wena bawulele lapha yana. Ukube bungalele bengeke izenzeke le nto ya. Lalela lana. Into ezokusiza njengamanje ukuthi sabathele imqondo yakhe ebuvu. Phumqhashise kweplaktane lapha. Usungibizela uNtuli. Nakho kufanele. Useless. Kodwa mphathi. Ubudede engakhulu. Ingane zami zizohlala. Hey lalela la. Yokusiza uthenze njengoba ngitshelile. Musungilandela, shiya i-equipment yomsebenzi lapha phezu kwetafula. Then ungilandele umuntu umtshela ukuthi aphuthume njengamanje ngiyamdinga khona manje. Hey, dede. Kampani ilahlekela kanje? Ntuli.
Ngifuna ukwazi ukuthi ubukephi. Silahlekelwe i-assets yenkampani. Wena ubuzulazula kule backyard. Bekade kusebenza i-toilet elilodwa. Ngase ngibona ukuthi imali lento kusebenza elilodwa i-toilet ake njengenale backyard. No, amanga lawo. Uthango ubonakale uhamba lapha ngemuntu okufunani khona. Ngoba waza sikamhlophe ukuthi nina staff nje anivumelekile ngemuva. Umthetho omdala lo, umthetho omusha. Wazi kahle kamhlophe nje ukuthi akuhanjwa lapha ngemuva. Ngiqinisile ngempela. Bekade ngiyoyikhulula. Wakade kusebenza i-toilet elilodwa. Kusek Mantuli. Ayikho lento ekhulumayo. Angithi uyazi ukuthi lento enzekile la silahlekelwe assets enkulu kabi. Wena ubonakale ngale urawonda lapho uphendukisa yona. Yini kade uyifuna lapha wena ngoba wazi kahle ukuthi anivumelekile. Njengoba ngisho nje ukuthi i-toilet elilodwa ngihamba ngayoyikhulula ngale. Saqhubeka namanga. Yabona into esizoyenza la Ntuli. Into okumele uyenze njengamanje usukuma la. Uzosukuma uhambe lapha e-office lakho. Uthathe konke kuyimthwadlano yakho. Imisebenzi kuwena uphelile. You are fired. Ayiguphi. Sukumphuma uphele la. Ayiguphi. Awukwenzile. Uyabona futhi Ntuli. Ngifuna wazi into eyodwa Ntuli. Sizoqala siyilandele lento. Masike sathola ukuthi wena unesandla endabeni yokulahleka kwale asset elahlekile. Ukhala amakankane kini. Ukukhala kwenkankane kakudlali. Chaza ukuthi kobe kudilika imvula. Wena uzokuphambana nayo. Sukuphele la. Ayiguphi. Ayiguphi. Sigebengu. Ayiguphi. Phelele umsebenzi kuwena. Sigebengu lesi. Ingakho waphelelwa umsebenzi Mr Ntuli. Wathatha malini? 800 million. 800 million imali engaka. Kungani ungitshela manje? Bengicela ukuthi sifake uThando kule business. Uba uThando. uThando usisi esesisebenzisana naye ekhiphe le mali. Ngifuna ukuthi le mali yonke sifake kule business efuna siyiqale nawo. I know Mr Ntuli mina angivumi. Mina angivumi Mr Ntuli. Angivumi. Mhlawumbe ngisaba ukubala nje. Kumele ngifunde ukumthemba Mr Ntuli njengoba enzile kumina. Engitshela iqiniso ngemali. Mr. Sbi, baba, uyindoda emadodeni. Nimali futhi ingenile. Kodwa ke mfethu, kunento engifuna ukungilungiselela yona. Bengicela ngikhiphele umama uSikhosana kwi-business. Okay. Ngiyabonga. Thando. Yonke ihamba kahle. Imali ikhona ingenile. Okusele ukuthi manje kufanele sibulale umama uSikhosana, kufanele ibulawe impela. Izinto zimi ngomumo manje. Yes, mafuma usheshile uzomfica ibathroom. Yeah, yakuqisela impela.
Usiphazamisa ngempela ngomhlenzi wethu. Kanti le mali funa sidle sobabili basakwazi ukuthi silwe. Lalela. Ya. Masenze ngalo ndlela uzoba ukuthi yes. Ngeke futhi simbulane phela sizozama ukuyindlela ukuthi sithola abafana nje bazombulana. Yes, awuzamshesha yakho ukuthi ufike ebathroom. Ngiyakhona njengamanje. Yes. Let's have a toast. For what, Mr. Ntuli? Really? Yes, of course. Kaze ngajabula. Wathi ngithatha ifoni khona uzokutshekisa lo mhlolo esinawo la. Uyibonile wena. Akudlaya abaningane. Bongani, bese phela indodla zethu. Sengifuna ukubona inamba mina. Hayi, ubala lolo. Khuleka. Uzofama ehle ningakhulu inamba lizokhuluma ngazo le. Lo sikucelebrate ngale, sicelebrate kakhulu ke manje la. Beza ngibona. Khuleka ngesabi. Awu kodwa madoda. Kodwa Jesu. Wakhala amadoda manje. Oh, madoda. Letha la iphone. Oh, kodwa kusama. Ish. Usuwenza slim. Imali transfer yiyo nje la. Iphi imali Bongani? Iphi imali Bongani? Ngifuna imali yami. Ngiyayifuna imali yami Bongani. Kusama imali. Kwenzakalile. Uthini Ntuli? Mfethu angazi kwenzakalile. Ngiyaxolisa ke. Umbizi ngokoni mina wena nje. Angazi kwenzakalile. Ngiyaqhatha boss. Ukuthi usulethe imali yami. Kungenjalo? Uzodabula amafu. Ngiyaxolisa mfethu. Ngiyakuthembisa mfethu angazi kwenzakalile. Usibiya ngiyaxolisa mfethu. Angazi kwenzakalile. Angicale nje bafana. Ngibheke yonke indawo.
muntu asitholi nale mali. Ngempela sithole le mali, simthole nalo muntu. Mr. Smith, asimthole lo muntu kanti nemali ayikho endlini. Senze njani manje? Sambeni bafana. Jalan impela la guys. Alhamdulillah impela. Alshawtana impela. Awuzo wena. Ngifuna imali yami. Njengoba ngangishilo ngathi phezukwendlu kokhala amakankane